Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uncome ukubambisana phakathi kwabadlali ababili basemuva, umbekezeli imbukazi noIme Ukhoni. Njengoba bobabili laba badlali beneminyaka engaphansi kwengu-22, lo mqeqeshi waseBelgium ukholelwa ukuthi baye kusasa leqembu lesizwe. Njengoba iqembu lilungiselela umdlalo obalulekile we-Last 32 ngokumelene neCanada eLos Angeles, uBroos uqhamise intuthuko enkulu kaMbukazi onyakeni odlule. Uveze ukuthi lo mdlalo uyaqhubeka nokuthuthuka njalo, waphinde wathi unethemba lokuthi uzodlala emncintiswaneni enzima kakhulu ukuze aqhubeke nokuthuthuka kwakhe. Ngenxa yalokho, uBroos uzethemba ngokuthi ikusasa lizokuvikela leBafana Bafana lisezandleni eziphephile. Ngemva kokunqoba iNingizimu Korea ebibalwa phakathi kwamaqembu angu-25 ahamba phambili emhlabeni, uBroos usalokhu enethemba elikhulu ngekhono laleli qembu eselincane, kodwa ukudlala kwalo kwenze ukuthi bakholwe ukuthi bangakwazi ukuzuza noma yini. Lo mdlalo ozayo uzophinda ubone ukubuya kwaTebo Mokoena obengekho emdlalweni odlule ngenxa yokumiswa. KuBroos lo mncintiswano ubaluleke kakhulu njengoba eba ngumqeqeshi omdala kunabo bonke owake wafikisa iqembu emzukwaneni omkhumula jezi kwindebe yomhlaba eneminyaka engu-74. Nangaphezu kokuvuma ukuthi ukufika kuleli zinga kuyimpumelelo kakade, isifiso sokuqhubeka sikhona. uBroos uthi uma leli qembu lingaphinda izinga nokuzimisela likhombise ngokumelene neNingizimu Korea, banethuba elihle lokunqoba iCanada futhi bathole indawo kwi-Last 16.